ngenxa balala mungibiza ngamagama ngiyukubisa nami ngumuntu safana nje ungihlupa ungihlukumeza ngenxa balala mungibiza ngamagama ngiyukubisa. Sikubingelele mbukeli weSiya Viva TV ekhaya ngamakhaya la nisibukela khona bukhoma mhlawumbe uhamba ngemoto yakho ujonga ifoni yakho noma usiqalaza kwicomputer emsebenzini ingakho kubalekile ukuthi sithi good morning sithi abshini Goeiemorgen Dumelang Bonjour Dimatekwane Dimasheroni Sanibonani Molweni isizathu ukuthi nibingelele ngendlela engafani ngihleze ngichaza ukuthi kuya ngokuthi wena le video noma lo mbukiso omuhle kangaka uzowubuka nini elami igama ngingo MC Pholobaso Andile wakwaNgcobo kwisiya Viva TV 1 sithatha lelithuba sithi linge lakho linge lethu kwazise ne channel hleze sisho ukuthi akuyona yethu eyaloyo naloyo othe wathenga ama shares ngokuthi subscribe ebe ingxenye yale channel the day u unsubscribe that mean wena ama shares akho wadlulisela komunye umuntu akekho umuntu ongafuna ukuba nama shares nawe lapho ngasekhaya usengabamba iqhaza subscribe njengamanje uthi nje subscribe lela kanyana libovu liguqule libe grey also go to comment section fike khona ubhale uthi MC Pholobaso wasusilethela ingqungqulu inkalakatha kwezamabhizinisi kodwa ngempela ebehleli phi sonke lesikhathi lomuntu why senza lokho each and every day sihleze sisho ukuthi siyolalela abantu abangabalandeli nabathandi beSiya Viva TV kunabantu ke bebelokhu bebhala bethi hey kunezinto ezihluphayo ethinta ama computer kunezinto ezihluphayo edinga ubuchwepheshe namhlanje siletheke uchwepheshe owungodi kulezi ithinta ubuchwepheshe nomyoninqo bokusebenza kwama computer nezinye ke zezinto azenzayo ebusinessini Simiso asikubingelele sikwamukele kuSiya Viva TV 1 ngibingelele MC Pholobaso nababukeli beSiya Viva TV 1 ngiyathokoza ukuba la namhlanje kithi mina noma ngakithi bathi umfoka Ngcobo lo ngiyazi wena ukuthi umfoka Sokhela mhlawumbe ukusitshena nje kafishana ukuthi uSimiso Sokhele udabukaphi usukaphi manje sichaza ukuthi sikhuluma nobani namhlanje uSimiso Sokhela inzuzo lemicondwana lapho thi intambende yafika esolweni awusuka udabuka eBhulwa emacabazini esigodini sasemacabazini yes ngicabanga ukuthi abaningi iBhulwa bayazi ngonkosazana Dlamini Zuma exactly awumakhelwane senizena qamba ngayo masipala masipala impela so uSimiso ngokudabuka ilapho but ke umfana nje ukhulele endaweni emxhasweni yase Quarry Heights yes before ahlala eQuarry Heights ubehlala eMjondolo yase Kenani eduze kwa freeway lapho okay history ke isikhathi esiningi umuntu mayechaza uchaza lokhu ukubukhazikhazi kuphela mina ngiyengithanda ukuthi ngiveze ukuthi ngisuka kuphi okulekelela ukuthi umuntu abone la sengikhona la ngiyakhona from north to here yabo khona umnyakazo khona impela yes no ngiyasijabulisa ukukhuluma nawe mfowethu mina ngithi mangikuchaza ngikubiza ngosomabhizinisi mangikhuluma nabanye abantu ngenxa yento engayibona uyenzela abathile ngasathi no ibusiness leliyana mhlawumbe le ndoda yona ayibuka njalo kanti kuzofica umuntu vele osemkhakheni wali business oliqonda kangcono othi uyaliqonda futhi ukuthi ibusiness leli one kulezi zinto zenu ayithinta ubuxhakaxhaka nezithinta ubuchwepheshe abantu abaningi bakholelwa ukuthi nginesiphiwo nje sokucofa nginesiphiwo sokubheka inkinga nginesiphiwo sokuthuthukisa umsebenzi wokuthi but engakubuki njengebusiness uqaleni nokubona ukuthi esikoleni nayo into engayiyela noma wakhethelwa abazali lokho kwenza njengamanje mina ke iIT noma ubuchwepheshe ngiqale ngifunda ugrade 10 internet cafe yokuqala engaba involved kuyona kwakuyibusiness lomunye siswa seNewlands East ngagcina sengiyi-business partner naye wow ngangifunda umatric nje ngase nginayo i-share kwi-internet cafe eNewlands East siyawabala amadolo kusemangaka esikhuluma so when it comes to internet cafe kwaba yilona business engaba involved kulona kuqaleni ngoba ubuchwepheshe ngangibuthanda ngangi-understand futhi ukuthi into ekhulayo le and ngangibuka even ama move ukuthi in future kobe kunje ngizibuza ukuthi short mina ngobe ngikuphi ngaleso sikhathi so ke njengoba ke sikhuluma ngokuthi ubuchwepheshe njengamanje ngiqaleni in terms of business yes ngiqale ngasebenzisana nabanye abantu ngaba nama partnership nani ngafunda ukuthi yazi kubalekile ukuthi ube nento ethi wena so ke ngabe sengivulela ibusiness ngo2012 ngiqale nje ukuyisebenza ke mina ngo2012 ngangisenyuvesi ngifunda yona iIT okay ngafunda nje impela nga drop out ke mina ke esikoleni ngoba
ngenxa yengqinamba zezimali nani. When you say drop out from uyanqena ukutshena ukuthi standard or no wadropa ngawenza umatric impela ngqeda kodwa Yes, ngadropa as you said, university. Uma use-university ufunde bengifunde e-DUT. Okay. Ngenza yona i-IT. I-IT iyashintsha. Every day. Ishintsha every day i-IT. Okay. So if ufunde i-IT kufanele kube ukuthi ukhethile iside elithile. Ngabona mina uthi yazini ngiyayithanda i-IT kodwa lento efundiswayo e-university akuyona le IT mina engiyifunayo. Okay. Sifunda ama textbook amadala akhuluma ngezinto ezindala so ngabona no kona as much as nemali ngishaya but lento le engiyifunda la ishintsha ngalendlela if isifunda thina ukuthi ihlakazo kanjani icomputer kodwa manje mhlawumbe sekudominate ama laptop Okay. ku textbook akukho ukuthi ihlakazo kanjani laptop nje silinge example lawo Eish. so kubalekile ukuthi Ne-delay. une-delay yayikhona so mina into eziningi ngiyifunde online. Okay. La khona obuthisha umfundi. Yabona Ngokubukela entweni ethile. ngokubukela into ethile yabo njengoba manje siku YouTube it shows ukuthi ubuchwepheshe njengoba besho i4th fourth industrial revolution Yes. abantu bebuka i4th industrial revolution bayibukela kude Yes. aba understand ukuthi lamafoni abawaphethe Iwona azobatshena yonke into. exactly Esikhathini esingakanani khona izinto abazoyikhohlwa befocus la. Okay. Into baba ukusikhanyisela kafishane. As a businessman, I know ukuthi sizogxila kakhulu entweni ethinta ubuxhakaxhaka nento ethinta ubuchwepheshe. Kodwa ngiyafisa ukuthi kusindlalela ezinye zezinto eziyiminxa ebusiness lakho. 1 or 2 or 3 or 4 wenzayo. I know mina ukuthi even when it comes to branding into yakho. So angifuni sikufihle kakhulu sifocus entweni eyodwa. Just count nje 1 2 3 usinikeza isithombe ukuze nalo sekhaya office ukuthi umenzele lokho engasho ukuthi ngoba uthe uxhakaxhaka sikhulume ngakho namhlanje bese ngazi ukuthi okunye okwezinto uyazenza. Ngumuntu ke ongenalo ukuthi ngincishane nolwazi. Yes. Into engiyithanda kakhulu ukubona abantu abasha nabantu abamnyama bethuthuka. Amabhizinisi thina ethu abantu abamnyama compared to amabhizinisi abelungu. Yes. Into eyenza ukuthi singakwazi ukulingana ngemali esizuzayo nanokukhula kwebhizinisi kwenziwa ukuthi iningi labo bese bevele bengenile ebuchwephesheni be-understand. Okay. So thina njengamanje njengoba sisemabhizinisini kufanele ukuthi sisheshe si-adapte ukuze singabe replaced. Sikwazi ukusondelana nobuchwepheshe njengoba nje sikhuluma kumanje sikhuluma ukuthi ubuchwepheshe into eyingxenye yebhizinisi. If uyibuka lento yobuchwepheshe bulekelela ukuthi impilo ibe lula. Yes. Unciphisa isikhathi because isikhathi equals imali when it comes to business. Yes. So ke njengokuchaza leyo nto leyo bengenzela nje ukuthi ngidlalela ukuthi why umuntu osekhaya fanele ebhizinisini lakhe I include technology. Exactly. Wonke amabhizinisi sikhuluma nje kumanje njengoba kuyi lockdown. Yes. Amabhizinisi amaningi athikamazekile because abengenazi izinto ezithile zobuchwepheshe. Yes. So ke iexample yokuqala emsebenzi engiwenzayo ngiyenza amafoni ayo 031. You can create a cell phone. No, I create ama cell phone. Okay. Ngiyenza ama landline. Yes. Ukuthi umuntu akwazi ukuba nenamba yo031 011 whichever area kuyo. Oh yes. Ngokwama code. Okay. Akwazi ukufona esebenzisa iselfoni yakhe. Singabukhona isidingo sokuthi abe nolayini azorenta nani. Mana mfethu iphinde le uthi ngeselfoni yami umuntu engangifanele ku031 nami ngingakhipha icall ngo031 kuze kwenzeke nje into kanje ngifonela umuntu uthola ukuthi ngiyohlangana naye ngimtshela ukuthi hayi I'm 2 minutes away ngiyadrive ngisendleleni ezakena athi awusokhela wathi usendleleni kodwa manje umfonela ifoni namanga bese ngithi mina khulileka uma ngifika lapho ngizokuchazela ngikutshela ukuthi ngithi ngiqede ukukhuluma naye ku meeting ento engisuke ngizomenzela zona ngicela sethi ngicela ungifakele nami lento yokuthi ngikwazi ukufona ngisendleleni why ngenze lento ibusiness nebusiness fanele ukukhamba nendlela ezicreative ezilekelela ukuthi wena uhluke kwabanye baningi abantu abenza amabhizinisi obuchwepheshe kodwa into eyenza ukuthi mina ngihluke kwabanye noyenza ukuthi ngibe relevant sonke isikhathi each and every time introducer ingoba ngihlezi ngibuka izinto ezintsha nama trends enzekayo emhlabeni jikelele nendlela amabhizinisi amakhulu enza ngayo because phela lento yokufona usekhaya ichaza ukuthi uma unebhizinisi
njengamanje ungafuni ukuthi abasebenzi bakho bahlangane ndawonye office basangawenza ama phone call behleze emakhaya meaning during corona time exactly so mina yabo my phone umuntu eoffice akatholi mina uthola uadmin exactly le app ingenile efonini ya admin wami unompilo nje eofficeini mayefonelwa uyaliphendula ucingo mawulucingo ludinga mina useyal transfer futhi nakhona ubuza mina kuqala ukuthi ngitransfer ucingo unosibani manje ufuna ukukhuluma nawe yes ngiyenzani ngenzela ukuthi ngingakhulumi nabo bonke abantu badinga umsebenzi esiwenzayo hayi ukuthi badinga mina so ke kuvulela namathuba omsebenzi nabantu ukuthi sikwazi ukusebenzela abantu abahlukahlukene so ke isigaba sokuqala leso esemsebenzi engikwenzayo o relevant esikhathini samanje so yabona ukuthi ebusiness nifanele ube relevant as well in terms of i-service oyiprovider yes option okwesibili ngenza ama website okay into eyenza ukuthi ibusiness lakho lithatheke serious indlela olipositione ngayo now ke lapha senza ama websites kunento ebalekile abantu abaningi abangenakho umuntu ku website ufuna into ezo3 yes ufuna ukwazi ukuthi wenzani ama services akho okay ufuna ukwazi ukuthi utholakala kuphi kanjani and ufuna ukwazi ukuthi bangakabanye abantu osuke wabasiza nomsebenzi osuke wawenza so ke wena uma ukuthi wenze iwebsite yavane nje yahlala online wangena la update so abantu abaningi bayafika ukuthi umuntu ngifuna iwebsite ebesethi no le website engiyifunayo ngifuna nje just want to have a website iqiniso lihle ikuba ne website yodwa yes ungayidokotela ngale ndlela esiyidokotela ngayo ukuthi elivele phezulu naye ibe nezinto ezintsha uyathika manje ngoba ibusiness lakho lapho wena uzothi nginayo iwebsite njengamanje khona une website babuka ngeselodwa lo muntu ongakhulu khona une website kodwa iwebsite yakhe isilokayenza njengoba injalo mina ke ngikwenzayo okuhlukile kwabaningi ngiyamfundisa umnikazi wewebsite ukuthi ueditha kanjani izinto lento yokulimit abantu uthi you can't give him passwords also ngeke kwazi ukuyi-uploadela izinto niyenzelani vele because now you said wena ukwenzi uyazi ukuthi nami ngikwenza nawe ubukwenza ibusiness lisalincane okay icabange kanje nayo le ndlela mina engabuka ngayo ngathi sengenzela abantu aba more than 100 ama websites which means kade ngiqalile I have even clients in Dubai ukhona icompany ekuthiwa TDO Dubai ama diamond ese Dubai yes I've got clients in the USA I even advise clientele ngama websites international yes so emqondo nami ngithi ngizosithatha up isikhathi so edithela bonke labantu ama website mabedinga inguquko ezithile number 2 ama clients ami si like ifamily yes khona abantu an example nje uAyandashazi oMeli okay I started even ama tycoon abantu ekuthiwa bafundile bakwazi ukukhipha umuntu ecaleni bemyondolo siyalekelelana ngoba ngeke lifunction ibusiness without ama domain emails mangenza websites angithi isuke ihambiselana nama email like uinfo esigama le business .co.za selbranda ngayo manje selbranda ngayo so every time esend email umakhetha elakhe business akamakhethi uG something exactly so ke engikushoyo ukuthi umeli kodwa umeli udingani udinga ukuthi akwazi ukuxhumana nama customer akhe naye angithi yes kodwa makuziwa ngakuyi website ubudlelwane inenze into eyenza ukuthi ngichaze example kaAyandashazi uMeli kade ngaqala ukumanager ama email ne website yakhe so meaning lento lena ubudlelwane ofanele bube buhle ngoba umenzela umuntu ngalonyaka iwebsite in 5 years time kusuke kusawena olekelelayo kule website nokuyimanager nokuyihost so yabona ukuthi awukwazi ukuthi lento kube ngathi nje is just a one soft transaction it's about ubudlelwane that's why ngenze even ama package alekelela abantu ukuthi mayinga afford umuntu ukukhipha isamba esithile semali yes sikwazi ukuthi abe lento ukuthi akhokhe kancane exactly ngiyamtshela umuntu kangifihli ngithi mawuzazi ukuthi uyayikhohlwa imali encane ungayithathi okay yes kodwa ke kulento yobuchwepheshe because some of them bayekhohlwa exactly uyakhohlwa kulento yobuchwepheshe ke le yala yama websites yes
njengoba usho ukuthi abantu bakwenzelani lokho kusuke kuyindlela yokuthi nabo benza imali ngoba every time mhlawumbe fanele enze inguquko uyakucharge mina ngibuke the bigger picture ukuthi yazini ukufihlela abantu ukuthi banga-edithanya ne-website it means kuzowenzakalani mase ngifile mina ayish you see you siyahamba phela emhlabeni so makuthiwa mina ngisekho leli client shothi solomele ethola omunye umuntu obese editheliwe what about the history uzongena kanjani waphela mina ngimfihlelile vele phela i-website i-intellectual property yalo yomuntu okuyena oyikhokhelile ukuthi umenzele yona yes so it's ifana le nokuthi but in the bigger picture ngibona enye into futhi oyenza ukuthi laba bangakwazi ukukunika yonke into it's difficult to refer someone else kuyena exactly kodwa lokunika yonke into you can refer someone ngoba ne trust because this is also a trust nanokuthi ke enye into engiyenzayo ebalekile yes eyokuthi ubudlelwane bethu abube buhle makhona la ngenze khona iphutha ngixolisa ngehlele ngezansi ngilungise lapho but ukugcina ubudlelwane obuhlezi bu right yona into elekelelayo so kulento ke yokuthi makwenziwa iwebsite kuyisidala la owenza khona iwebsite utshela umuntu umfihlele ukuthi uzoyedithana yabo vele kukhona phela ukuba yimfihlo ukuthi ngenza kanjani nani but ekugcineni kuyalekelela ukuthi sikwazi ukuthi mina even if ufonela eofficeini uxolo uyakwazi ukuthi aphendule akulungisele inkinga yakho ngisho kuthiwa mina ngibhizi ngikwezinye indawo njengoba ngibuye ngihambe nje ngibe umuntu okhulumayo so ke ekugcineni ke bengikunika nje isithombe ukuthi makuziwa ngaku-website uhlobo le-website esilenzayo njengoba kade ngichaza futhi ukuthi i-website ayifuni ukuthi kube ngathi manje into complicated kakhulu mina mangikhuluma nawe ngiyakutshela ukuthi i-website yakho nazi izinto engidinga kuwena ngiyakwazi ukubuka ukuthi okay ngoba usiya Viva TV shothi fanele wenze kanje ngoba umuntu owenza into ukuthi i-example nje simple mina ngenzela ngisho inyanga ama-websites wow mhlawumbe ikhona nezenza la ekhaya just sengenzela ukuthi umuntu ekwazi ukugijima uyobona iquality maybe mention one of them www.drnondelamuzimba.co.za equality yakho le umsebenzi engwenzile wow mfethu wait just a little bit kunento engizwe kuthiwa futhi uyayenza nayo because ngimangaza ukuthi nale ndodo uyayenzela kodwa is keep on secretive ukuthi wenzelwa uwe kanti yamazi ukuthi entweni ezinhle uyakwazi ukurefeyana we wish not ukuthi ngelinye ilanga kube khona ozosenzela kona usibeke kwi level but kunento ezimfihlo nengicabanga ukuthi mina ngizohluleka kuyifihla so wena uyakwazi ukulekelela umuntu wase Cape Town as long as ezoba ne-internet la ekhona bese wena uthi uhlele office lakho kwezinye izinto ukwazi ukumenzela ama solution awusilandisa leyo into enzeka kanjani mhlawumbe nesigubhu khona into interesting ngomsebenzi wamakhathakhatha nenyanga yes nokuhlobana netechnology okay ngoba ngithi benza izinto ezisemoyeni nesemkhathini yes you see so nasho ngina ukuthi unabadala kodwa ababuka ngeso le technology nami ngudokotela bekwenda wow so ke maziwa ke ngase controleni icomputer ngenye icomputer ngiyakwazi ukwenza lokho yes ngesimo sokuthi ama customer ami ngeke ngihlezi ngihamba ngekona ayiqalanga ke manje lento into endala babehlezi ke mangisuke kwenzekile ngacontroller icomputer yomuntu ngecomputer yes wow wait ngibona each and everything some of abantu abenza OIT they wish to ugqoka igama ekuthiwa hey liyadura esitolo kuthiwa mhlawumbe into ka 9000 in but from ngibuka kusuka phezulu kuyaphansi ibranding ikhomba igama lecompany yakho mhlawumbe manje singene deep kulokho kade uzokuphendula manje ngifisa ukuthi sibuke igama lecompany yakho utshela umbukele ekhaya igama layo na ukuthi laqhamuka kanjani lisho ukuthini because sengilandwe lento ukuthi mawuqukula laptop yakho bese kubuya isithombe sokuthi lento ye branding it's very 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 important ibranding yomgogodla webusiness lakho nemarketing khona umuntu ozothi nali ikapisi ogqokile yes visual lihle kakhulu futhi uncome le kapisi hayi siyalibonga le kapisi lihle impela sibonga nowalenza siyabonga makuziwa ngakwi branding yes uphawu okay libaluleke ngalendlela it's very important uphawu business kunama business amakhulu
umhlaba eSwazi yaduma umhlaba wonke ngenxa nje yophawu abantu baya relate nabo basebenzisana nabo. Okay. Mina ke ngokunderstand ukuthi ulubaluleke kangakanani uphawu ke liyakhula le logo esekapisini lami naseskibheni nakuyimask njalo njalo ngizama mina ukwakha ubudlelwane nophawu lo lengisebenzisayo. Uphawu lwami ke u-A la u-W u-A u-L no-I omele u-awali. Wait, awuphindule ichaza mntaba ngiyenzela ukuthi ungene ukuthi qhi kumuntu ngamunye ekhaya ukuthi uyakiphi ikhampani yini igama lekhampani. Igama lekhampani u-Awali Solutions. Isixazululo lesi esihamba nale incazelo yonke yaleli gama. U-Awali uchaza ukuthi awunqabi. Awali. You see umuntu oseChina uzizwe accommodated kuleli gama. UmZulu noma umAfrika uzizwa accommodated. It's fun ukuthi uthi umAfrika because in Swahili it means the beginning u-Awali. For it. So when I started the business, for me it was a beginning of something great. I had a vision yokuthi ngibona uNkulunkulu kulento mfethu. Kakhulu. Awali if nje ukuthi uNkulunkulu esethe kulungile. Awali. Nakho kwabelwe wena. Awali. Hayi mfethu ngeke. So mangena kwi boardroom ngikhuluma ngenza presentation hayi awali. Uyalibona igama uthi likwazi ukutshena even uyofuna isho kuthiwa ngabe ufuna ithenda mntaka baba mase ufike phansi kwabo liyayikhulumela lona ukuthi awali awukwazi uba against into ekutshene ufika no asiqhubeke into edala ukuthi ke leli igama libe kanje. Yes. Mina ke vele ke into yokuba creative into yami ngoba nakubona ama websites ngisebenzisa yona i-creativity. Yes. Mina ke ngumbhali unencwadi ezimbili eyokuqala ekuthiwa ethnography with the pen esibili kuthiwa umyalezo engibhale nombhali Ngonyama. Umbhali Ngonyama obekade ebhala incwadi edlala ukhosini. So ke ilento and don't hide ukuthi uphinde ube umhayi ngifuna ukubale konke mfowethu. Ngiyayihaya ngisho inkondlo and zona ke kade ngayiqala nje back in the day. I don't even remember ukuthi ngaqala nini but I've been doing it for isikhathi eside. So also as a speaker on a different occasions. I do public speaking. I've done public speaking endaweni njengo ICC kunama event ahlukahlukene ngisuke ngimenywe kuona. I've done public speaking nje kakhulu and public speaking engisuke ngikhuluma ngayo isuke ithinta zona nezinto zobuchwepheshe nokulekelela abantu emabhizinisini ukuthi emabhizinisini abo bangasebenzisana nobuchwepheshe ukuze bathuthuke. Even on radio in terms of contribute in terms of ukuthi nginika abantu ama tips ukuthi bangenza kanjani ngoba yabona into ye-IT ifuna ukuthi uyithathe ubahlakazela abantu ngendlela abazoyi-understand ngoba yazi ukuthi enye into kuyiyeke ngoba nawo nje ukuthi awuyi-understand hayi ngoba ungayifuni noma ungayidingi but as soon as usuyi-understand yila ukwazi khona ukuthi uyisebenze njengoba nje ngichaza ukuthi ngenzela inyanga ama-website usuke lo muntu esesigodlweni indaba yokuthi ubuchwepheshe nokuxhakaxhaka akabunaki kodwa-ke esengibenzelile futhi ngibona kanjani ukuthi bajabulile bona ukuthi batshele omunye ukuthi sibani umuntu ongenzile awuye khona yabo. So ke makuziwa because it's easy even i-client elifuna ukuyolasha umbhulelo ukuthi liye kumuntu elimaziyo lingezogcina ukumazi kuphela kuphinde lazi ukuthi izigulo zakhe azishana impela lesi na into ayisebenzisayo. Enye izinto ke engizenzayo eyithintayo kuma website kodwa naye iyakwazi ukuhamba yodwa nje ihlukile. Okay. Ilento yokutholakala online kuma map kubona mawushayela kuthiwe leyo location leyo ndawo uzofika kuyona uzofika emva kwe masufikile mhlawumbe uzofica sekuvaliwe noma njalo njalo. Icabanga kanje lento asithi uyashayela uqhuma ithayile lemoto sebusuku. Inkampani ezinkulu zisuke sezivaliwe ngoba ngithi basebenza ngesikhathi. Kodwa kuba ubuna inamba yomuntu othile okhona kuleyo area mawumfonela mhlawumbe engavuka ebusuku azokusiza ngoba vele uya-understand ukuthi uhlwelwe wena kona thatha kude leyo ozanale yakho baba. So ke ichaza ukuthi lento ke njengomuntu omnyama uyazi wena ukuthi amabhizinisi lawa amakhulu ayavala
ngikhumbula nje kumgqibelo ngifuna ithayi ngahlupheka ngifuna ithayi eseshayile u2 so wena njengomuntu omnyama ungasebenza show ukuthi i-advertising yakho nokutholakala online yes ku-Google na yonke leyo nto kube lula then ichaza ukuthi wena lo muntu mayeseshe senkingeni angakuthola athola inamba yakhe afone yes kungenzeka umsize ngenzeka ukuthi umsizile akunikeze even more business so ngenza lento ekuthiwa uku-add business ku-Google ukuthi umuntu akwazi ukuthi mayesesha nje ethi Awali Solutions nawe nje mongasesha mlaleli mbukeli njengamanje uthi nje Awali Solutions uzobona wonke umsebenzi esikhuluma ngawo nesesiwenzile and mayesesha kumuntu into ezibalekile efanele ayifike what about ukucheck ukuthi akupha ama office nakho kuya display lapha kuleka kuvela kwi-map ezichashaza ukuthi na class ikhona Siyaviva TV1 ula eish so umuntu mayefuna indawo akwazi ukukuthola akuphelele interview siboka ukuthi ungakwazi ukusenzelana no sizohlela impela sikwenza so engichazayo ukuthi le yokuthi umuntu atholakala ngifuna umlaleli ekhaya nombukeli the reason ngithi umlaleli khona ungaboni osilalele so ngicabangela nalo hayi na uyazi uhleli nobani abekho abantu abathandwa njengabantu abane disability Siyaviva TV iningi labantu esibakhile elidinga ama guests esiwaletha bese ba accommodate bonke impela thank you very much for that one first so ke kumina mfowethu uthi umbukeli akangene emqondweni wakhe acabanga amabhizinisi ayishumi abantu abamnyama challenge yes cabanga amabhizinisi ayishumi abantu abamnyama angekho ku Google mawusearch asithi umuntu owenza ikhanda ngakini umuntu omapendane umuntu okwazi ukwakha umuntu inyanga ekusizile exactly umuntu ogada ingane njalo njalo ukuze masifuna ukusizakala singene sifune umuntu owithin location esikuyona so ke mawubacabanga bonke ke labo bantu bacabanga ukuthi abekho online ba good but aba advertisekile abaziwe ukuthi bakhona online so ke kumina ke i-technology yebo ikhona iyasebenza yini kodwa masithina abantu abamnyama singa adapt ukuthi nathi technology sisondelane nayo sizosala ngemuva baningi abantu akade besebenza kahle abarishentshiwe njengoba kwenzeka lento lokudala but uthi skill banaso but because bayibuka lento ngeso lokusebenza kuphela bayibuka ngeso lokuba nebusiness noma vele ke ngeke uvane usukele ukuthi ngifuna uqala ibusiness akukho lula kodwa into ebalekile ukukhetha into ethile kuyenzeka njengoba ngichaza ukuthi let's make sure ukuthi ucabanga labantu abathile labo bantu osubacabangile awubatshela ukuthi abazobuka le video Siyaviva TV bekwazi ukuthi babone ukuthi yiziphi izinto abangayenze emabhizinisi nabo kodwa nje leyo ukuthi umuntu akwazi ukutholakala ichashazi nje ku Google ayibizi futhi leyo nto so ungakwazi ukuthi usizakale ukuthi utholakale online ngaleyo ndlela okay when it comes to prices uxoxe office ne client noma ungasihalisela ngezinye izinto ezibambekayo engaguquki njalo ukuthi lokho uma ukwenza ngemali engaka angenze into esimple njengamanje kunamabhodi ebranding engwenzile ngihlosa ukuthi ngwafake emalokishini ahlukahlukene okay asalinde nje umasipala unginikeza imvume ukuthi ngikwazi ukuwafaka emarobotini okay ngokunderstand ukuthi ama-business asebantu le business engilenzayo elabantu yes so ke kufanele uyithathe into uyisebantwini so ke kunjalo nginento ethi ama websites kumuntu ongenankinga ukukhokha ngenyanga aqala from 199 rand which is 200 rand ngenyanga yes ungaya phuyephi baningi abantu abenza ama websites le quality engiyenzayo ekuyithole ngaleyo mali eish number 2 lento le landline ungahleka uzufa ukuthi ishibhe kanganani iqala nje from 70 rand ngenyanga hayibo ngiyakutshela hayibo ukuthi nje ukwazi ukufona ngo-3 from 70 rand ngenyanga mina ngilodani la kule phone ine credit yakhona ngiyakwazi ukuthi ngichazele kabanzi ukuthi umuntu usebenzisa kanjani okay bese kuthi kunento ebalekile noma email asithi awakabi nawo amandla wenza website i-email nje iyodwa info@igama le business lakho.co.za logo kuqala from 100 rand ngenyanga
imali oyisebenzayo nje kalula leyo engalekelela ibhizinisi yakho lapha phambili so ngithi nyangike phezulu ukuthi kukanjalo bese kuthi and intweni ekuyizona ezumongo ngempela abayidingayo impela and then bese kuthi njengenyanga ke nami ngiya consult yes so kukhona uthothi umuntu uyafika kumina ufuna isikele ufuna nje ukuthi athole incazelo ngezinto ezihlukahlukene zicathuliseke ngimkhokhisela isikhathi and ngicharge nje from 350 per hour mhlawumbe uthothi uthenga icomputer entsha ufuna uzoxhunyelwa yona iqala isebenze online isebenze nje from there so ibusiness engilenzayo nginawo umehluko between inkampani encane nenkampani enkulu okay inkampani enkulu we profile into before exactly okay so inkampani enkulu ipricing yakhona vele ayifani nenkampani encane kodwa ngengizama ukuthi ngiaccommodate wonke umuntu angithathi futhi ngokuthi ngoba na usibani unemali sezomcharge according to unemali ngimcharge according to iservice engenza that's why mawusuku engage nathi uthola ama packages ethu like even ama websites khona uthawu usimese wakhuluma ngo199 mina ngebe ngakho ku 3000 u5000 akhona nama package awo 2650 3650 5250 kudependa kuleso simo 9000 yabo so kuya ngokuthi leyo website ithakwe kanjani inanjalo njalo so even if kuthiwa inkampani enkulu ngisendela the same packages bese esho yena umuntu ayingeke mina ngifuna le ka 5000 kungena une fellowship phesheya kwelwandle also ama client yeah kuba kanjani ukusebenzisana kwakho nabantu abangale kolwandle mhlawumbe ukusikhanyisela ngoba sesenzele ukuthi nomuntu ose Eastern Cape ufuna umenzele okaNongoma okaMashu wena njengoba uhlala la uhlala khona ekubone kulula ukuxhumana ngoba khona uzoba nenkinga ukuthi no ngathi ukude lo mbhemu lo hlukene ngamalokishi yabo kanti uthola ukuthi into eseduze nje yazini ke mnandi ngetechnology itechnology yenza ukuthi kungabikhona imingcele there are no borders when it comes to technology. Boundaries, there's nothing. So the beauty of technology yona leyo ukuthi ngiyakwazi mina ukuxhumana nomuntu ose USA through ukukhuluma naye online. Ngiyakwazi ukuxhumana nomuntu ose Eastern Cape. For a fact sengike ngaxhumana mina kunama client engingakaze ngwabona. There are clients engwa service SSR service for years ngokwama emails good money and they pay for their services. Angikaze ngixhumane nawo. So ngingasho ukuthi umuntu kuphi akuyilimiti ukuthi sikwazi ukumprovide the service. Into ebalekile nje manje ukunderstand ukuthi ukuguquka noshintsho olukhona emhlabeni seluthi asisebenze vele virtual. Yini ongayenzela amabandla ezenkolo? Ngifuna ukugijima manje kuba sesizophetha. Amabandla ezenkolo ngiyawalekelela kakhulukazi when it comes to ukuthi awazi ukuthi abe nama websites nanokuthi alekelele ukuthi mayivula ama channel awo sikwazi ukwa customize ukuthi umuntu angabuki i channel ku YouTube but ayibuke ku website yakhe kodwa kuona uYouTube. Lezi izinto esikwazi ukuzenza lezo nanokuthi ke amabandla ngenxa nolwazi lwebranding nabasebenzi ke engisebenzisana nabo. Mina ke mangisebenzisana nabantu mangithi nginabantu engisebenzisana nabo ngisebenzisana nentsha. Kunabantu engibaphayo ulwazi kunabantu engicelayo ukubona ulwazi. Okay. Mina ngimandla there's no jealousy kuleyo and you understand ukuthi umuntu ufunda zafa because you too you have to come back to them and learn 1 2 3. Yes. Khumbula ukuthi kunomuntu ofunde mina what I do ngisebenza nalabantu laba abangakabi nayo work experience. Ngithi woza sisebenzisana sibambisane sikwazi ukuthi wena ngithi udinga work experience abantu abaningi abayithathi serious into ye work experience but akekho umuntu ovuma ukuthi uzotesta ngaye ukusebenza ngisho ukuthi umsebenzi wama client wamonke kuswebe kuabantu abathesta cha kunemisebenzi lemincane we sponsor ama NPO ngama websites. Wow. From time to time kuyenze ukuthi sizoba nesponsorship website. It's a way for us to give back to the community. Oh yes. At the same time by giving back to the communities I'm giving ukuthi leyo website ngoba vele sponsored ngiyithathe nginikeze this up and coming graduates or student ukuthi awenze le website ufunda ngabe bese ngilungisa lapha nalapha and isikhathi esiningi bayafunda. So even internet cafe yami esenhlongweni it's the same story ngisebenza ne youth kuyona. Okay. Inhloso ke kumina even kwayona ke le youth engisebenza nayo ngiyakwazi ukuthi ngiyithathe ngithi le business leli iba i-shareholder kilona. Umuntu usebenza kangcono kwinto ayingxenye yayo into kunobasi. Exactly. So I believe ukuthi I don't have employees, I have business partners. If entshontsha uyintshontshela? Ngintshontsela. Yeah. Okay. Daba ngifuna usinikeze la utholakala khona nama details. Kodwa manje sifinyelele lapho ngiyafisa ukuthi sike sivulele umuntu
oqala nqa ukuzwa ngeIT ukuthi maye ngathola isikole ngoba ngelilanga ngiyakubona usuyi lecture la uzokufundisa khona iyouth yasendaweni ethile kanjalo uzobizwa futhi nasezikoleni kusukela manje bezocela ukuthi ayake ucathulise lezi ngane sisune zicorona nje ibhubha sekuthiwa ukuthi mbo esikoleni I understand ukuthi kunothisha kuno principal including nama ministers aphethe kuma department of education ayibuki siyaviva TV they have to pick something 1 2 3 and see ukuthi yini abangakunikeza yona ukwazi ukuthi ucoboshisisa. What I like about you awuyena umuntu ogijimisa imali phambili but you understand ukuthi whatever yenzakalayo fanele ishiyele umuntu ifa lapha phakathi ukuthi ebe ne understanding sebengakubona ke ngalokho abakubona ngayo as long as let the build up iyaphambili when ikunika ukukhululeka but not ukuthi ke ngiqonda ukuthi wenza mahala. Okay, usasubscribe lapha ekhaya ngifisa ukucheck ukuthi mhlasimbe mawunganikezwa ithuba lokukelezisa let us say ingane zo40 ama basic nje uyabona kungakuthatha isikhathi esingakanani ukuthi ukhiphe iqenqe kulo 40 wengane. It's fun ukuthi ngisho njalo ngoba ngike ngaba uthisha through uGoogle. Yes. Besifundisa iprogram ekuthiwa iGoogle Digital Skills for Africa. Wow. Sikhuluma no master la. Umbukeli nje ekhaya into angayenza angathi Google Digital Skills, it's a free program. Yes. Angangena afunde ngefoni yakhe athole certificate ekupheleni kwe-course mayiqeda. It's a free program ekufundisa ezinye zalezinto engikwazi ukuzenza. And they give you a certificate. You get a certificate esigunyazwe uGoogle kanye no-AIB no-Open University waphesheya. So ke le program lena iprogram yase Africa ebesikade sihambe sifundisa endaweni ehlukahlukene for free. Sithina siqashwe uGoogle ukuthi siyenze. So ke ngizama ukuthi lento yokufundisa ama computer vele into engikho nzima. But ngesimo sokuthi ke ukuba busy ngoba phela fanele ngithi kubamba ngapha nangapha. Yes, so angikwazi ukuthi ngithi isikhathi enginaso sanele ukuthi ngingakwazi ukufundisa. That's why ngivule i-internet cafe futhi ngifuna ukuvula ama-internet cafe ahlukahlukene as a franchise lapha nalapha noma ukhiye walama-internet cafe ukufundisa ama-computer because kubhlungu ukuthi umuntu afunde i-computer ngoba ese-university. Kubhlungu ukuthi umuntu especially indawo esemaphandleni ingane mayifica i-computer la ibona umuntu phakathi kemlungu zisisa ukuthi akazoqhamuka ngala uyayibona. So ngiyakhumbula ngifunde nge-DUT ngangithi ngisabhizi ngiyithole sengilekelela omunye umfundo oseceleni ngenxa yokuthi yena useshawa ukuthi manje usale ngemuva kwi-technology. So ma umuntu nje osekhaya into ebalekile ukuthi ngisho kuthiwa ukho ebusinessini right now ukuze usurvive kwi-industry kumele ukuthi i-basic computer unayo. The last question ntakababa bese ngikunikeza ithuba after that question lokuthi usho umyalezo wakho ogcina o include izinto ocabanga ukuthi sisalile kade sikhuluma ngazo ozozithi halamu sikafishane nje in 1 minute. But the last question ithi ngabe kuyiqiniso kangakanani ukuthi it's so easy kulula ngendlela eyisimanga ukuthi mawazi IT ukwazi nokuthakatha. Question mark, the biggest question mark and kwafaka u3 ukuthi if was IT it is ukuthi unondela mzimba ethi mfowethu khona umuntu engifuna ukumshaya ngezulu kodwa ngoba ngiyinyanga mina ngithakathi awuhambe uyolicinga la ulicinga khona bese uthi wena hayi ngizomcinga lo muntu kanti awuzomcinga uzoyikhenikhela 1 no 2 no 3 bese ubhisa ngezulu umuntu noma kusho mina. The question is kulula kangakanani ukuba umthakathi noma ukuthakatha makuthi wazi ama computer ngoba sike sizosenithi hayi seyithakathileke kwayona computer maseyisha kanje senikhuluma ilanguage yobumaster when it comes to IT. I know it sounds like a joke but I'm asking for you because ngiyazi ukuthi njengomlaleli noma njengombukeli usokuzwa ngalezi zinto uthi hayi abantu bawongqondo nokuhambisa izinto emoyeni nje indlela thizeni. Vele nje i-technology right now isebenza ngawo umoya ngoba i-most ye-network ihamba emoyeni. Uma ufone uqala wenza i-phone call ayikho ucingo oluxhumeke efonini yakho unama-tower vele asebenza. Uma shawe stroke kodwa into engizoyisho ukuthi abantu mabaqaphele ngicabanga ukuthi ngelinye ilanga mhlawumbe mangifikile la ekhaya so bese sikhuluma mhlawumbe nge-security nanokuthi abantu bayayivikela yabo ayivikela umuntu abe nezibhabe abe nama-bodyguard bese khohlwe ukuvikela i-computer yakhe akhohlwe uku-install i-antivirus e-right uthothi ubhizi uhleli ekhaya i-webcam le iyamshutha bese esendela i-message kuthiwa kuyena sicela usendele
imillion ukuze singayithathi lento sifafaze everywhere. So ngenza nje you can do that ule. So into engiza ukusho ukuthi abantu abanaki ukuthi i-technology bayakwazi abantu ukuganga. Umuntu angakhipha yonke imali yakhe ebank ungazi. So I think it's a topic for another day leyo. Mfowethu ngeke you must come back please man. Kuyaphoqa ngoba manje kuningi okukhona nolwazi olukhona but leyo ke nje kakhulukazi ibhlungwanyana ngoba khumbula phela ukuthi imali i digital o zero nje lawo no bani abasefonini awuyibambile ngesandla imali yakho okuchaza ukuthi lokho ke umuntu angaganga ayithathele imali ebank. Hayi ngezwe ngabo uxhaxhala ukuthi nikwazi ngezwe kwakwamahemhem nganza kwethu bangibonayo but thiwa nje khona bakwazi ukudoncola isenti kumina belidoncola enkosi belidoncola kuphila belidoncola kusiphiwe belidoncola kuwena egcina akhe imillion umuntu lebelethatha ngasenti nje each account but ke izinto ezimoyeni ingxenye yobuthakathi be-IT abayenzayo leyo abayenza ngokusemthethweni ama bank charges awana cabanga ukuthi maso abantu bahlanganisa imali enganani le kodwa ke zingegangi ke ziyakwenza and ke ngizama ukusho ukuthi ukuthakatha khona benza iIT ngokuhle khona benza iIT ngokubi. So bengenza ukuthi umbukele ekhaya bena leso sithombe ukuthi aqaphele ekutheni kuningi okungonakala kuningi futhi ongaba kuhle. So ke injalo nje lento. Eish kulungile mfowethu ngikuphi iminute lokuthi ushamazwi wakho okukhuthaza abantu besondele eduze business lakho bese usikhumbuza indawo litholakala kuyona nanokuthi ke futhi ushiye nomyalezo omuhle nje ithe Heritage Month, Albinism Month, uSeptember and we hope ukuthi umnyama kubovu siphinde sibe nawe even kuthiwa kuseyiyo lenyanga noma inyanga elandelayo kodwa we understand ukuthi nawe umuntu oseke sembone hambe ekhuluma emphakathini ufundisa ngawo lo mkhakha uphinde uthinte nezinye izinto ezifana nokuhlukunyezwa kwabantu abahlukahlukene. Mhlambe umyalezo wakho mawuqonda kubona khona umuntu ozomshiya efundo okuthile namhlanje just a minute emva kalokho usipha ama details akho. Engakusho nje ukuthi kumele uma umuntu ufunde ukuncela ulwazi ube njengengane encelayo ebeleni. Yes. So ke kubalekile ukuthi uncele ulwazi. Ayikho into edlula lokho ukuthi uyihluphe ufuna ufunde. The only way uzokhula ngayo ukuthi umqondo unikeze ukudla kwawo which is ulwazi. Okay, ikona nje ngizokusho and njengomuntu omusha ngisamusha ngo September nje 4 bekuyibirthday yami ngithi 29 so ngimncane umuntu angathi maye ngibuka siqukethe lolu lwazi ngimdala ngomqondo kodwa ke engizama ukusho ukuthi nje umuntu into afana yenza nento engikhulume ngazo ungafanele ungilalele ngikhulumile kuphela ngena ku Googleisha ucheck kwalezi zinto engikhuluma ukuzisho ukuthi ikhona. Also any question that you have ungasibhalela la ku comment section but khumbula futhi ukuthi naye makufanele umcingi uzozisho zonke izibambo zakhe when it comes to social networks including i-cellphone yakhe le ngicabanga ukuthi kubaleke ngendlela esimanga ukuthi ube nayo especially yase office just to call ukuthi sinomsebenzi wokuthi la ndoda ungasenzela kanjani nizwa ama prize ungasheshe umsabe ngenxa ukuthi ulwazana lolukhulu khululeka indoda exoxekayo nayo le sesizwile nathi ngayo nawe ngesikulekelele mfowethu siphi inombolo siphi office okulona. Our solutions itholakala ku 30 Surprise Road ePinetown eWestmead and then in terms of ucingo u031 012 5091 bese kuthi asiphinde futhi le u031 012 5091 bese kuthi inamba ngiyazi abantu sebesebenzisa ubuchwepheshe ba WhatsApp inamba ya WhatsApp abakwazi ukuthi baxhumane ngokwebusiness kuyona u078 730 4847 078 730 4847 bese kuthi kulezo chwepheshe no social media bangakwazi ukuthi babheke inkampani which is uAwali Awali Solutions. Awali Solutions ke mabesesha kona wonke ama social media platform bazothola kanjalo bese kuthi umuntu mayebona no mina ngifuna ukuxhumana naye ngqo uSokhela uzokwazi ukuthi angene ku internet athi Simiso/Fire Sokhela ku Facebook athi Simiso Sokhela ku Instagram
akwazi ukuthi axhumane nebhizinisi aphinde abone nalomsebenzi esiwenzayo ohlukahlukene abone nama-truck esiwabrandayo abone nezinto ezihlukahlukene nesisenzayo so ke ngithokoza kakhulu ukuba ingxenye yeSiyaviva TV1 kulolu suku lwanamhlanje and kumnandi ukuthi sabantu abamnyama and siyakwazi ukuthi sibambisane sikhulise abantu ngolwazi into engithokozela kakhulu leyo Mfowethu asibonge ithuba lokuthi uhloniphe sikusondeze eduze ngenhloso yokufundisa abantu I know mina uyindoda ebusy kuningi okukulindile sikhuluma kuyimanje but ukwazile ukwakha isikhathi because awunawo ujealous ukuthi uzocapha nalokho nakho bese ukunikeza izwe lonke uNkulunkulu makakubusise bese sisho ngokuphelele ukuthi you have to come back dark blue because abantu fanele befunde even ngama scams you understand just to come back and teach them ngama scams ukuthi iscam usibona ngalokho makukhala ku SMS yakho into kanje irong kanje mayikhala ku computer yakho irong kanje bheka kanje lapho uzuqinisekisa ukuthi kuyikona kunoma kusikhona khona umuntu one understanding ukuthi nje once wabhalelwa ukuthi use noma wathola icall ethi sabaka Apple sithi usuwina amafoni awu10 emane efuna ukugcina hlali kanti kube bekufuna baka banana bese thina ake ngibuza baka orange ukuthi bayayiqonda nento enje noma ake ngibuza umakhelwane wami understand efuna ukugcuma hlali uzosinikeza yonke leyo nto nanokuthi ke yini enza ukuthi kuhackeke yini enza ukuthi kungahackeki yini enza ukuthi izinto zomuntu ziregisteke ku-internet ebengade engaqondile lokho mhlawumbe kubaleke ngani ukuthi ipassword yakho ihlale lapha noma ingahlali zonke lezi zinto enjalo siyacela ukuthi ubuye uzoyichazela abantu ngingathokoza kakhulu ukubuya nginikeza nyolwazi oluhlukahlukene thank you very much god bless you mntaka baba ngiyabonga kakhulu baba salute ayidibane nakanjani kwivideo elandelayo kwamanje siyamdedela uSimiso njengodokotela othakatha ngawo amakhompyutha siyabonga Ungabe udinga isikhiye sokuthola umsebenzi ungasakhathazeki thintana nesikhungo sokufundela ukushayela amacuno driving solution banohlelo oluhle lokufundisa ukushayela futhi abambe eqolo nezi kanti iningi labantu bathanda ukuthi amacuno driving solution adume ngemphumela emihle ungabathinta kule number 071 317 2196 ngiyiphinde 071 317 2196